Emagumbini omhlaba ngiyabingelela ngane zakwethu, obuyela kuDlamini eMpumalanga ePiet Retief. Sikhuluma indaba yempophomo, indaba yesithunywa, indaba yokungena emanzini. Uma uyongena empophomeni mbukeli okhona ekhaya, usuke uyolungisa iy'nhlanhla zakho, uyolungisa isithunywa sakho, uyolungisa ukuphila kwakho ngoba isithunywa uma ungasihlambululi, uma ungasigezi, uma ungakhuleki, uma ungathandazi, siyabopha siyavala ukuba ungaphumeli empilweni, ungabi kahle kwi-relationship, uthole umsebenzi, sikhundla emsebenzini, mhlawumbe ungabi even nengane. Yini isizathu? Lo muntu owendlula emhlabeni mhlawumbe kwakuwugogo wakho noma kwakuwubaba wakho noma kwakuwumkhulu wakho, wayenemimoya yey'thunywa yasemanzini. So, ufuna le mimoya yakhe ikhululeke, iphefumule ngawe, isebenze la kuwe emzimbeni wakho. So, the more ubalekela kwenza lokho, uyidonsela amanzi ngomsele, uyidonsela iy'nkinga, iy'ngozi zey'moto, untshontshelwe, ugwazwe, uphunyuke into onayo, ujikelwe ngabantu. Yini isizathu? Lesi sithunywa sakhona awusihlambululi, lesi sithunywa sakhona awuhambisi ngomgomo waso ngoba lo muntu owendlula emhlabeni usewunikeza wona la mandla ngokukwethemba mbukeli khona ekhaya. So, asikho isidingo sokuthi ungabaleka, ubaleke mase kuthiwa nanka amandla abantu abadala noma amandla esithunywa emimoya angena kuwe, kuthiwa angisakabi ready. Bakuningi osase babona ukuthi usu-ready bona cause bona la bangasekho emhlabeni babona ngale ahead la khona ukubona khona wena mbukeli okhona ekhaya. So, awukwazi ukuphikisana nabantu abadala mase bakuncumile bathi yenza ukuthi, basuke bakubuza indlela uzoyikhona and uzoyihamba and uzokuseka futhi bona. So, mbukeli okhona ekhaya kuyi-must ukuthi noma umuntu unobizo, ubizo lwakho uluhambise ngendlela efanele. Ukuya ephophomeni kuningi okuvulekayo nokugezekayo. Isikhathi ungahamba wedwa, isikhathi u-choose-e umuntu omfila egazini ukuthi lona angangisiza or umkhombise lowo muntu loyo. Basuke bakukhombise umuntu lo muntu lona uzokwenzela kahle, ngeke akwenzele amanga, ngeke futhi akuncuthe ini amandla akho. Umbukeli khona ekhaya, isithunywa siyingozi uma ungasilungisi. Inkosi ikubusise, inkosi ibe nawe. Dlamini lona eMpumalanga ePiet Retief, uma ungidinga tholakala, noma iwasho siyakuposela whatever you are la ukhona khona mbukeli khona ekhaya, ziyafika into zami from i-courier guy. Inkosi ikubusise, ngiyabonga.